Hamba ufuna amadoda abantu awusemncane. Futhi kahle kahle akayitholi lento le akayifunayo kuwena. Ngiyangibona mamasi. Futhi kahle khona lento eshodayo lapho kuwena. Hayibo. Futhi nje ngiyabona ukuthi hayi no man futhi nje nawe uyasibona me and you. Vele le nhlobo iyona vele-ke kubani kongeke aze angayifuni ingane njengawe. Ngoba phela uyabonakala indlela yona ukuthi wena uhamba ukubhezela ufuna namadoda abantu usemncane. Ingxaki yami Nkosi yami ngijwayela nomuntu eyi-1 apha. Mawuthi amadoda abantu angi-understand because umuntu nje le nto othola nayo. akaze angitshele ngawe. Umuntu into othola nayo wena. Usingile yabo. Umuntu le nto othola nayo wena ungaboni. Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kuhlelo isibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza la ngamandla ezulu. So-ke njengoba i-guest yami ila eceleni kwami, it means ikhona lento entsha angasayiboni kahle noma angasayitholi kahle ngomuntu athandana naye ayenzayo umuva nje. So-ke uzosichazela kabanzi ukuthi yini leyo angekho right ngayo, utholeni uzweni yonke nje leyo nto ekuhambeni kwesikhathi. So-ke asike sizwe ingabe usiphatheleni. Sabona kunjani? Ngiyabona. Ngiyaphila nami. Uma bani? Jama. Yeah. Okay. Ubuya kuphi? Ngiphuma eShepstone eNgolweni. Nakhona uhlala manje khona noma? No, bengiphuma khona. Manje sengihlala eNanda. Oh, okay. Ngicela ungichazela ukuthi wena nophethini wakho nahlangana kwakumuphi unyaka? Nihlanganela kuphi? Kwakwenza kanjani? Yeah, nomuntu wami sahlangana ngo-2015. Ukuhlangana kwethu sahlanganela eTown. Okay. Khona la ngiya khona ngakuthunywe khona. Naye sahlangana ngalowo ndlela-ke. Okay. Then yasiyaqala ke relationship. Yes, relationship yami naye yaqala ngaleso sikhathi. Beniphathane kanjani ke? Sinomuntu wami bese right, yonke into nje ibe right. But ushintshela nje. Okay. Ngesikhashana nje ngangasamthola nje kahle wanezinto nje ezifani awkward mangimfonela kunalezo inkinga nje lezi kanjalo but angimtholi nje kahle unento nje. Bese nina umntwana? Yebo sinomntwana. Senihlala ndawonye? Yes, ngasho njalo because ubefika la ngihlala khona nami ngiyafika la ngihlala khona. Oh, okay. So ke yini lo oyibambile nje ephathekayo? Inamba yasisi uthathe iphi? Uyithole kanjani? One of the day besendlini yami. Okay. Kube khona ama calls angawabambi nje manje because nami mangifonela uyafuna ukuyi-answer phone. So why yena mangizothi mase ngi-answer yakhe ifone angafuni ukuthi ngi-answer obvious there's something ayifihlayo. Yes. So uyaqala kanjalo inkinga yami naye-ke. Mhlambe wayisuyithola kanjani inamba yasisi lo? Bekuyisebusuku aphume aye bathroom so ifone yakhe beshiya ivulile. Okay. Yathi mayikhala ngayibona le namba ukuthi ayiqala ukufona. Kwaze kwafinyelela esikhathini sokuthi ngize ngigcine sengiyobuka ukuthi kahle kahle kwenzakalani nginambela efonini. Ngabona ukuthi okay. I-save. Yeah, i-save. Usave ubani? Usave noLthando. Okay. Eish. So untshontsha ngaleso sikhathi wakhuluma naye ngeyakhe ifone ku WhatsApp wakho noma mhlawumbe wamfonela noma wayintshontsha nje wasuyiletha la? Ngayintshontsha ngase ngiyiletha la cause ngangafuni ukuthi kube khona into ezongilandela ngemuva. Okay. Into kanjalo. So if umuntu wakho uyayibona le video lena ucabanga ukuthi izongiqhatha kangakanani? Angeke izimhlukanise? Angicabanga ukuthi izosihlukanisa because obviously uyena ngoba kumina ukuthi ngiyafuna ukuhlukana naye na. Okay. Ngoba phela uyena manje ongonile uyena owenze wrong kumina. Wena usafuna ukuqhubeka nje naye nibe right kubudlelwane benu? Yes, ngisafuna. So usisi lo mangabe athi yena mina ngiphumla kulobu budlelwane ngiyamthanda nami bhuti wabantu. Bona nje ukuthi wenza njani enhlizweni yakho ngoba ngiyindawo mina. Hey angazi ke ngoba angazi ngempela ngoba mina ngisafuna ukuqhubeka naye. Okay, sengivele nje imlande ke. Hayi Kusilandela. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke elinye guest lami livumile ukuthi lisijoyine and ngiyathemba ukuthi imibuzo eminingi uzokwazi usayiphendula. So ke asike sibuke ukuthi ingabe kuzokwenzakalana. Sabona kunjani? Siyaphila wena? Uma bani? Umazondi. All right. Usesenhleli naye mazi? Okay. Mawuzwa kuthiwa ubizwe kusho igama layo lithi umfunani umuntu wami kufika nemqondweni nakho?
ngiyedwa kuyena. Okay. All right. Ngiyacela umuphi isikhathi sakho nje umlaleli ukuthi ufisa ukuthini kuwena. Ngiyabonga. Ngicela ukukhulumisana naye. Njengoba ngize kulolu hlelo noma kahle kahle ngifuna ukwazi njani. Ngize lana cause ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngawe nomuntu wami. Cause sekunesikhathi ngiyibona inamba yakhe efonini yakhe sho siyafonelana noma khona indlela mhlawumbe nikhuluma ngayo nobili engazi ukuthi nihlanganiswa yini. Mhlawumbe ungakuchazela leyo ndaba. Uma uthi umuntu wakho usho muphi mhlawumbe? Ngoba phela mina ngazi umuntu wami ngedwa usho muphi? Ngisho Sifiso lo otshola naye. Ayi ma, qhubeka siswami ngilalela. Umfunani uSifiso? Indoda yami nje na. Indoda yakho? Indoda yami uSifiso. Utshola naye? Mina ngikwazi cabanga. Vele phela ngeke ungazi ngoba phela vele akuhlangani nawe lokho, akuhlangani nawe futhi ukuthi uSifiso utshola noba umunye eceleni. Kusiyami ngithi ngifuna uSifiso kusho uSifiso indoda kusiyami engenza ukuthi ngijabule empilweni. Umuntu ethi mengithi ngihleli naye kuba ngathi ngisezolweni elincane. Nesibindi semncane. Awu. Hayibo, Indoda yami. ufanele umncane kangaka namadoda abantu. Ngazi ngani mina ukuthi utshola naye? Uke wangitshela nga? Akazi. Akazi post. Uzwa? Waqala ngithanda naye. Sesina 6 months lapho sitshola naye Sifiso manje. 6 months. Yeah. Okay. Usisi lo ungitshela ukuthi bathandana ngo-2015. So sengifisa ukwazi lana ukuthi sonke lesikhathi wena ubuyitshela ukuthi uwedwa nje kuSifiso wena. Yeah, cause ngitshela njalo mengithinta ifoni yakhe ayikho nje into engisolisayo ukuthi no mina sibabili lana. Nje ngazi ukuthi ngedwa mina. Shuthi yakhayida ithembu zakho mhlawumbe ayihide nenamba yakho akusave ngenye indlela ngazi. Mhlawumbe sengabuza kuwena. Yebo wazi wamncane. Hawu. Shame. Ima into engixakayo ukuthi azashiye wena eze ngimina ngobani? Ngoba vele phela nawe uyayibona indlela oyona. Cha kahle abantu awusemncane. Kahle akayitholi lento le akayifunayo kuwena. Ngibona mamasi. Futhi kahle khona lento eshodayo lapho kuwena. Hayibo. Futhi nje ngiyabona ukuthi hayi no man futhi nje nawe uyasibona me and you. Vele lenhlobo iyona vele ke ubani kongeke aza ngayifuni ingane njengawe. Ngoba phela uyabonakala indlela oyona ukuthi wena uhamba ukubhezela ufuna namadoda abantu usemncane. Ingxaki yami Nkosi yami ngijwela nomuntu eyiwanye apha. Mawuthi amadoda abantu ngi-understand because umuntu nje lento otshola nayo akazi angitshele ngawe into otshola nayo usingile yabo. Umuntu lento otshola nayo wena indaba kumele ngibhule mina ukuthi unentombi or umfazi uyini vele kena. Hayibo. Bungabanga okonje vele akaze akuchazele ngayo. Akaze angichazele ngayo. That is why ngithi Nkosi yami indoda yami ngedwa. Cause akaze angitshele ngayo. Yazi kube bekuthande bezokutshela ukuthi unomuntu engodiso yakhe azomlobola. Hawu. Bakaze akutshela wona lokho. Kwaze kwenze imali. Vele ubungeke wazi ngoba uyikhwapha. Shuthi ngiyacela ukuthi ikhwapha enjani la akalibambe emoli. Sihambe kucaca ukuthi ithandane lezi ukuthi how come ngibe ikhwapha mina ngi-understand ukuthi wena kushiya endlini ahambe nami. Kaloku wena umfazi vele ohlala endlini ugade umzi mina ahambe nami. Ahambe nami futhi kuyacaca. Hayibo. Kuyacaca ukuthi wena umfazi ohlala endlini. Mina ngumfazi okubona. Wena bese uba isikebere shuzule nendoda yami ngaphandle. Angisona isikebere shuzule. Uyini mahamba ukhathimiza abantu. Uyaphambanisa mama. Ngiyacela zamani ukumfonela mhlambe yena uzophendula kancane. Hayi ncane. Hayi ngengamane hawu. Angamane nifunele. Cela nisifonisa. Press any 2 keys on your device to set this welcome tone for R5 per month. T's and C's apply. You have reached the mailbox of 0. Ngisazi. Ngiyacela siphinde simzame ogcina. Yini usemsebenzini kanti ubhuti wabantu? Yebo usemsebenzini. Oh, mhlawumbe samphazamisa nje. Press any 2 keys on your device to set this welcome tone for R5 per month.
T's and C's apply. You have reached the mailbox of... Asimtholi. Manje into ethini ke because asikwazi ukuqhubela phambili if asimtholi yena obezokwazi ukuphendula imibuzo yethu sonke la soba 3. So uyazibona uphuma kwi relationship yakho? Hayi, angiziboni. Uyazibona ukuphuma kwi relationship yakho? Ayakwazi kusami indoda engiphatha kahle kanjena. Awu ngingikwazi. Shuthi noba u2 nabantu bakhe. Hayi ngamani. Hayibo umuntu wamlungu. Awu ngamani. Hayibo. Okusho ukuthi uyabanda kaloku ugeli. Ngoku xa eza uyayithola lento ayifunayo. Understand? Ubani obandayo? Ubani? Ayibona ingane bo. Hayi ke asazi. Basuzwile mayethu uzomlobola? Angiyazi lo ngiyamuzwa Vele phela ngeke azi ngoba phela uyikhwapha uzokwazi lapha ngoba namanje angimazi naye. Ngeke azi because namanje angimazi nami. Na akangazi. Okusho ukuthi uyena ikhwapha because mina into eyami indoda ngihlala naye endlini. Ugcinene nombona ukuba naye nje. Phela isonto kusiyami. Izwa nje mina yami ngihlala naye endlini. Naphela wena mama angithi wena kumele uwasho. Njengekhwapha phela nawe kumele uhlehlele kudeke nendoda yakho. Akwazi. Hayibo. Akwazi. Yabona kube sesami ngiphatha kahle endlini. Njengoba indoda yakho yaqhanya ngendoda yakho. Angimelanga ngabe jahana nezingane zabantu. Jahana namanye amantombazane ukhona endlini uyenzana into endlini. Yini le ngako yenza endlini azahambe yoshela mina. Shisa umniki kahle. Ayamvuleli kahle awuzamvula kakhulu lapho uzobona ukuthi hayi mfazi siyavula ke manje lapha ngeke. Ngoba kwamanje sisithi mina ngivulela kangcono. Wazwa kancane. Hayi ngamane ke mamazi. Ngamane. Ngamane usho lokho because mina umuntu nginawe. Khona lento yakuthiwa yini? Love is not surpass age. Kaloku mina ngimdala. Ngokwami naye mdala ngokwakhe. Kodwa ingqondo zethu ziyafana. Hayibo. Hayi sesingeke. Mina ngeke ngikwazi abantu ukuhlala nawe ku-relationship yami nendoda yami. Kumele aphume lona. Ngakwazi wena nje uzomfunela abantu. Umuntu akumele decide leyo nto nguye. Wena nje awulutho apha because awuzange ngoba manje ngiyakutshela ke manje ukuthi uzophuma kena ngoba manje uzayekela ukufonela akatholakala efonini. Uzohlala kanjani nendoda yomuntu? Uzohlala kanjani nengoduso yomuntu? Awuhlangani wena nalomuntu. Mina ohlangana naye la. Azomisa kanjani? Ukubuhlala naye baby girl bengaza kushiya ebusuku bonke eze kumina sabe sebhuka lapha ehotela ehlele embhedeni emhlophe. Oh my gosh. Ubhizi ngangani uhlala nendoda yami? Ayike akwazi Ay uwashe wena mashiti. Hayibo. Amamas. Hayi uyamangaza shame. Uyazi bengithi njengoba ngiza la ngizothola umuntu mhlambe engathi mangimbuka nangomzimba ngibona ukuthi hayibo mangizofica iqonti leli. Akanje ukuqukula lokho uyasinda. Akwazi ukuqukula. Uyaboya masihlengane lela. Hayi ngikwazi ukuyiqukula ngibamba ngiphendule. Wena akakwazi kuyenza lo nto. Hayibo zibuke nawe zibuke. Masibuka indoda yethu. Eyethu. Ungakufuni kophuma ke sisi mina ngiyindawo. Hayi kophuma wena mina. Angiyindawo. Ngeke sisi. So niphetha ngokuthi noba uthuni khona kwi relationship. Hayi mina ngiyindawo. Mina ngiyindawo. Ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho siswami. Ngiyacela umkhululekise. So sekuzokwenzakalani ke phakathi kwakho ke nomuntu wakhe manje? Nangu phela sisuthi akayindawo yena. Uthi ukhona nje. Ndiyabona ukuthi usase happy ngoba uthi no 6 months bendawonye so na kanjani nje vele uyabona ukuthi now yazi relationship masanda kuqala usuku uQueen waseLondon yes usungaconsi phansi so mayesho kanje ukufika nemqondweni wakho udecide ukuthi ufanele wenze njani angazi yazi ngempela because kumele kube nganoma ngithi kumele kube indoda yakhe ezokhuluma manje waphashisa le ndoda yakhe noma ngithi hayi yethu manje ngiyabona ukuthi hayi sekufanele ngaphumi ngempela ke manje la kufanele ngihlale khona ke asikise kodwa ngendlela uthole ngakhona hayi kubi ngathi unga right ke emva ekuhambeni nesikhathi uphole mhlambe izinto zoshintsha angazi Mbuka lapha ekhaya siphetha ngokuthi sivale la ngesimanga sokuthi nizibonelile nani ukuthi kuhambe kanjani usisi lo kade efikile omunye uyakubeka yacaca nje ukuthi yena la indawo nosisi ngala kanje ngoba nakho ephukile enhlizweni kodwa uyachaza ukuthi naye futhi akayindawo kungenzeka okwenzakalayo ngiyacela ungakhohlwa ukusubscribe
ulike ushare mina ngithanda kakhulu bye